Izinyo uma ngabe kuwukuthi umuntu udlulile emhlabeni, leya nto isuke yisayini yokuthi uma ngabe uya kwela okhokho bethu, ayifunakali into ewubucwebe, ayifunakali into yala emhlabeni. Yingakho umuntu ekhishwa izinyo, ingoba uyi koMoses, awuyi ko-Abraham, awuyi kuJehova. Ngiyazi ukuthi khona abantu ingqondo yabo nje namanje esafile, ngoba abelungu baba namandla esimangaliso, bayikhanda lento ukuthi umuntu omnyama akayizonde yena. After 100 years sobe singasayichazi thina, iyobe isichazwa yibona, sebe-recruiter bebodwa, bechazelana bodwa ngento engekho. Angidluleke kwezabelungu nezana. Sekuthenini uma ngabe kuwukuthi uyingane yentombazana ufake i-implant, tshena phela oyedwa wakini ukuthi uma kwenzeka udlule emhlabeni, abazi ukuthi ufake i-implant ukuze kusasa ungavimbeleki ukungena kwelamathongo usubanjwa i-implant lensimbi uyifake lapha engalweni, ngoba ngeke uze ubone ngampela umbuso welo babamkhulu bakho okufuneka kube ukuthi uyakubona. Ngoba umuntu uma edlule emndenini akakaze wathi kunamhlanje ngihlanganywa ngicinga u-Abraham, ngicinga uMoses, ngicinga uJoseph, akakaze. Ngaphandle mangabe lawo makhaya efile, kungenzeka umuntu ethi ucinga uJoseph nobani. Kodwa umuntu uma edlule emndenini wakubo, uma ngabe edlule uzokutshela ukuthi angifikanga emndenini wasekhaya, ngibanjwe ukuthi nokuthi nokuthi, afike ngiyibonakaliso kwabanye bemndeni. Yeyi lento lokudlula komuntu emhlabeni ijulile, ngake ngayikhuluma lento kwenye lokhuzana kwenye amavidiyo ngathi mina ngabona kahle emndenini wasekhaya umuntu ebuya esefana nomuntu ongasekho, sekulungisela kuprepare ukuthi uzofihlwa. Wafika wachaza ukuthi ufice omkhulu bathini mefika ngale kwelamathongo. Ngizama ukuveza ukuthi-ke kulungile lokho ukuthi uya koJoseph nakobani, angaqhubeka ngenkani yakhe, kodwa mangabe wazi ukuthi lento engiyishoyo iwukuphila ukuthi uma udlule yakwelamathongo, cela yetshena oyedwa wakini munamandla uthenga imbuzi ubufuye ukuze umndeni wakhe othi uma usushonile ukwazi ukukhipha i-implant la ngembuzi. Kuthiwa cha, sicela ukuthi le nsimbi esengalweni siyikhiphe ukuze nikwazi ukumemukela nabomkhulu nani bokhokho, ukuze kusasa ungabi nenkinga ukuthi awusayibona inqobekela phambili noma usafike la kumele ufike khona uhlale ey'ngane, ngoba phela uma ungagananga uyohlala nawe lapha ufana nomuntu, kuyafana nendoda nensizwa ongaganwanga iphenduka ibe yingane shathi iyimpandla ina-70 iphenduka ihlale ney'ngane noma ibe yingane, ngoba ngeke isabizwa ngisho lapha emsamo, kodwa nje iyoba umuntu nje okhona kuphi emndenini, ngoba phela emndenini vese khona lonke uhlobo lwabantu. Intombane imizele-ke kumele igane, insizwa imizele kufuneka ivusiwe kwabo, iyakho umuzwa wabo abamkhulu, igane nonkosikazi ozozala amakhehla angasekho azohlala okhaya lamakoti wakho. Ingakho kufuneka ukusabe nje uma uzoba nonkosikazi ufundile ukuthi hayi no mina ngifisa nje ukuthi ngibe nabantwana ababili. Umsabe lowo nkosikazi, ngoba umthathela ukuthi ezokwakha ikweni, azovusa ikweni, aphinde futhi athole amaqhawe amagugu ayekhona obabamkhulu esebadlule abazovuka ngaye lo makoti. Uthole ukuthi wena umisele ukuthi inhloko yakulelo khaya libuye ngawe, okuthiwa iyenziswa kwabani le ngane, sekushiwo ingane yakho ikhonjwa kukhokho okuyena umnini walelo khanda lalowo muzi wakini. Uma udlula nje emhlabeni, yazi ukuthi uyakwela amathongo, ilona qiniso likhona lelo. Kodwa ngoba ngiyazi ukuthi anizwa abelungu bangamaqhawe kunina, bayohleze benamandla, ingakho namhlanje babulala iy'baya yisekho, iy'nkomo yidayiswa yibona, zigcwele kubona, siyithenga kubona, ngoba vele inhloso nqangi yabo kwakuqeda ngomgogodla wabantu abamnyama befake kakhulu inkolo ezosisanganisa abantu, bazosangana kakhulu futhi abantu ngenkolo. Inhloso nqangi abantu abamhlophe ukusuka kokwethu, ngoba kwatholakala ukuthi la bantu ngeke uzukwazi ukuthatha obabamkhulu babo. Ungayithatha iy'lwane, ungakwenza 1 no 2 no 3 ubaphuce okunye kuyigugu okubona kuyigugu ubona. Kunento ozukwazi ukuyithatha kubona umsamo, kunento kuthiwa obabamkhulu babo bafaka amabhangela, abantu bayahlaba bekhuluma emsamo, base becabanga ukuthi abelungu ukuthi okay, ngoba ngeke sikwazi ukungena emsamo, asikwazi kuthiwa labantu bezwabona, asikhethe into ezophikisana nani nempilo yomgogodla womsamo. Kodwa ngiyazi ukuthi idumbe ey'file ngelezo khomela ukuthi hayi owukuphi wena wazini, ngoba abantu bafile vele, iningi life lihamba. Ngisekuthenini-ke into efuneke niyazi, khulumani, tsheni noma owakini ukuthi uma udlule emhlabeni kufuneka kukhishwe i-implant lapha, ngoba uwona nto, ngoba ukufa kuyinto engekho, kuyinto efana nobuthongo. Ukufa ufa ungagulanga, isikhathi samanje sifa singagulanga, vele uzothiwa nje umuntu uvele wagula mhlawumbe, noma mhlawumbe uvele waphathwa ikhanda 2 days, noma mhlawumbe ukhishwe isisu, noma nje ubuyise igazi washona. So umuntu ugcina efe engazange aze kube ukuthi lapho nesikhathi egula ukuze azoreporta mhlawumbe asho. Kuyenzeka umuntu avele adlule nje, kukhona naney'ngozi ey'moto, khona ney'khali, kuningi okwenzakalayo. So
bike emndeni utshele ngisho yedwa ukuthi umudlule ukuze kusasa ungavimbeleki uvinjwe ukuthi awusayi kwelo babamkhulu hayi koJoseph ufuna uyiphinda lento awusayi kwelo babamkhulu wakho uvinjwe ukuthi wena wawufake implant ngoba umudlula uyakwelo khokho bethu uyakwela amathongo uyakomkhulu hayi lento leyiphilo lemhlanje lemhlanje nafe bekhuluma kade ngibuka enye ivideo omunye umlokhuzana omunye uba bekhuluma ethi hayi mungabe ungathathanga igama lakhe mungabe ungabanga wakanje uzoba u1 no2 no3 kusasa mase bedlulile bayabuya bazohlupha izingane zabo lezi zihluphayo thina seyifuna ukuthi manje bona begcinele izinkinga zabo izingane azazi nokuthi emsamo ukukhulunywa kuthiweni emsamo ngoba nabe kubetshela ngoJoseph hayi abantwana baIsrael bagijima endaweni ukuthi into engasiza ingalutho ekhaya kufunakala impilo yekhaya iBhayibheli lithi wena uthini ke wena iBhayibheli lithi yabona nje cha wena uthini wena sifuna into impilo yaphambili manje sifuna into ewumgogodla wempilo ozosiza isizukulwane uthini wena lokubhila nabantwana baIsrael kusasa izingane zabo ziyahlupha thina so ke yazi ukuthi mangabe uphile yakwela amathongo uma ukhona kuJehova right kulungile kodwa uma wazi ukuthi kini lenziwe usiko tshena umndeni wakini oyedwa ukuthi uma udlule emhlabeni ngicela ukuthi bekwenzele lento ukuthi bekukhuzela imbuzi ukuze uphume implant uzokwazi ukungena kwelamathongo ukwazi ukuthi nawe ngelinye ilanga izingane zethu mazikukhumbula zibone usufika ngebonakala uzo appreciate einganeni njengomuntu ozele kodwa uma ngabe indoda akazayele ekhaya yazi ukuthi uyisihlave esibi komkhokho uma ubukhondelo lubi ufika uthwala icala ngale nawe umuntu ungaganwanga ufika uthwala icala ukuthi manje akayi intombi ziyaphetha seziyataywa nokunichaza akuchazwa ngale kwelamathongo kuthiwa ngoba uphile emhlabeni unikeziwe isikhathi kungani ungawenzanga u1 no2 no3 kuphinde bekuzalisa izingane zabantu lahla imbewu uzokuthwala icala uma ufekela amathongo ngoba udayisa ngembewu yakini ngiyabonga ngethuba